yazi mina emlonyeni angizalwanga nasipuni sasiliva kwagama elithi sipuni sasiliva ngendaba kwangekho sipuni thina masida sasidla ngezandla lapho sasazi ukuthi izandla ziyagezana kwakumele sigeze izandla kanti basidle sidla ndawonye thina endishini eyodwa sabafana ngezandla sigeziwe nomhlenguli sasimbona lapha wasifaka buhlungu isandla mede gula ehlale ngena sikhathi etatazela mede gula safuna nobuntu ngoba udafu sasimlinda thina sidla masi thina swade ngesokudla sobewe sonxele soyisemlonyeni kungekho ndawo makudliwa sasaba ukuba amadliwa lingekho igama elithi ukudla kumbi makudliwa ngoba sasingazi noma khona lesokudla ngakusasa sidla ngakusasa sikhiphe inkomo semandleni siyohlala sabafana bafika abadala basikhathi ngakhatha mina ngelusa angitshela isizwe zamanje isizelusa kwenzahlala ngwaqweni ikade sisibayo sebeqomeba asathe lekonto sibuyisele khona-ke emadlelweni phela bangangikhathwa ngishawe ngibaleke ngekhaya ngifike ngibaleke abebekhona ngibacebe kubabe athi habe nsizwane lethi mayishaye kuyele emuva kubo ade kuyele emuva kubo thina sasikhathwa noma kithi kunosisi singeke isasokuqhatha nasasikhathwa kwangakhi umdlenguli umkhuthuzi noma umbulali izona-ke izathengenze ngabhali inkondlo lezo mina kundumiso maphumulo egama sanibona ngijabula kakhulu ukuthi umuntu aphinde futhi afike azoperforma eThekwini esa-in-good shape ephelele ephila kuningi okwenzakalile. I think last time mina ngila eThekwini having a performance was in 2017 and yes from then I went on to do some work behind closed doors and everything obviously for art engathanda mhlawumbe ukuthi ngiwuqhakambise ukuthi along those years ngikwazile ukuthi ngikhiphe incwadi ezinkondlo as 19 poems and short stories before each poem ithi let there be poetry makube khona isikondlo sithi makube khona isikondlo yonke indawo akube khona isikondlo enanda kube khona isikondlo emlaza kube khona isikondlo akube khona isikondlo mina kundumiso maphumulo egama ngoba lelizwe selaphathwa amaphepha mama bethu bakhisha amandweni bekhisha abafazi bephepha bathi bakhuluma kwathiwa bathule bebengenaphepha lofakazi ukuthi umendo wabo mina ngikhule ngazi ukuthi ngudlalifa kodwa ngafika umfazi wephepha walidla ifa ngephepha wakhipha iphepha seyincwadi yamafa wawadla amafa ngephepha sathula singena kubiza wabili bese naye amaphepha sasibakhokhele phela abantu banamalungelo abhake phansi emaphepheni emabhukwini kumthethosisekelo iphepha liza libe sisekelo salo mthethosisekelo yazi labo bayaphatha ngephepha laba-ke bakwenza konke ngephepha akusakho kuphepha la noma laba sebengafika nephepha la eligunyaza ukuthi masibulawe sothula ngoba ubulawo bani iphepha baphatha ngephepha lelizwe selaphatha amaphepha noma sixoxa sithi asiyigqobeni kuze nakusathi siseyigqobeni ehlokweni zamaphepha sisiyabuza amaphepha bathole kanjani bathi umthombo othembekile bathi asiphawule sifune singaphawuli kwalokho bawukhiphe ephepheni akatholakalanga uphawula ababathu naku kudlala amaphepha bo ukuphuma kwelanga sekuphuma kwendaba uma amazolo eshabalala ashabalala neza izolo liphuma ilanga neza namuhla yazi lapho bayagobhoza lamaphepha asaphenduka iso lezwe azikhanga zazi ngamafuphi nje lelizwe selaphathwa amaphepha sivuka mihla namalanga siyosebenzele amaphepha sifunde kusemnyango sifundele ukuyobhala iphepha nale mfundo ebhalwe kuyona iphepha lelizwe selaphathwa amaphepha kundumiso maphumulo egama ngiyabonga kunani kakhulu ukuba seThekwini mhlawumbe umuntu abaningi ubuso omningi emfamiliya nabo ngiyabonga kakhulu bafethu ukuthi you continue to support poetry and you continue to support poetry and I can promise you ukuthi now sekumele futhi sithi ukuthi okugcina then sizophumelela bafethu izinkondlo zizobusa eSouth Africa. Shout out to Umlawudi Masekake, also to releasing like he's publishing a book now 3 July he's launching here in Bed Center. Why am I mentioning him is because when in 2015 I had a vision of hosting a one-man poetry show. He was there to assist with venue there in our college theater. We were able to host
of which ngezwa sekushiwo futhi ukuthi that became the first one-man poetry show to be hosted in KZN. Siyabonga kakhulu ukuthi ube khona. All the best in the future, Bhuti. Ake senze kanje ne. Ngoba sizimbongi thina sikhuluma kakhulu. Ngoba 2021 manje ne. La makhansela ayithwele siyawakhansela sithi let's peace to corruption. Yazi ngobani? Izimali. Okumele inqanda ukubhebhetheka ngobhubhane. Zaphelele emaphaketheni mina ngiyabasaba abahola abanganane nempesa. KwaZulu babantu ukuthi ubani ozododa aqala buka manje KwaZulu kwaJobe igazi. Eyabantu lenhlangano. Masinxakile yekeleni mina bengazi umholi enda egcineni. Abanamuhla abadaboda bashiya abantu bekhala. Phela ngithi vuka usilamlele. Mhlawumbe sesozindela igazi lakho. John Dube ngithi vuka usilamlele. Enanda ngakithi ingane zakithi lela ngendaba nika namathuba omsebenzi. Isibhaku silingana nezincwadi ezikhona. U2021 ke manje. La makhansela sithole sewakhansela sithi let's peace to corruption. Baba linomo ezibongo. Basebenzisa ama-1000. Basitshela ukuthi masikhuluma kahle impilo yoba ngcono. Safunda sazimela. Sakhafuna umlilo sawubhekisa kubona. Basebethi ngeke siphumelele wegqibi. Le nkonzo sayinikwa abadala. La hamba khona bayazivikela futhi kunembongo eziphansi esezaphenduka idlozi elihle kuthina. Phila njalo thuba lushaba inkonzo zakho sohlala sisithanda. Kunembongo esezaphelela emgwaqweni. Amathuba empilo engcono awekho. Nathi siyacela esifonyo zethu lingathethwa. Sikhuleka kuwe nathi imithethwa. Sibala zenzi basifikile asinathi. Yeah. 2021 ke manje. La makhansela sithole sewakhansela sithi let's peace to corruption. Amehlo ami agcwele izinyembezi. Angikhalela amabhiliyoni. Ngikhalela intsha yasemzansi ebulawa ukhwantalala. Amathuba empilo engcono awekho. Awukodwa senzeni na? Isitolo sethu kwabavumela ukholwa. Kanti bazosiholela ophethe. Ihhovisi kahulumeni ushintsha masinya. Mina a leadership kumele nizolile. U2021 manje. La makhansela sithole siyawakhansela sithi let's leli inkonzo yethu sonke esingakwazanga ukuthi sithole amathuba empilo angcono kodwa saphumelela kumnyama kubomvu. Kuwena ohleli ekhaya ngithi sukumuzilwele awunabani emthandleni yami kunegazi lamhlaba unzima maphumulo uqhubeka la wagcina khona wasengoleleni. Mina uDumiso maphumulo egama. Socialism is the future. When we write with no favor and no fear, inkondlo zethu siyayona and inina abantu abathanda izinkondlo abasidlalelayo nawo bonke futhi inina abantu abaphokhela izinkondlo ukuthi sikwazi ukuthi siqhubekele phambili empilweni. Sibonga bonke abazali abacontributayo kulabo abangasebenzi ukuthi sikwazi ukuthi nifike ezinkondlweni. Sibonga ukuthi sisenza abantu emphakathini even those qhamuke endaweni abantu abathengicacane. Mina uDumiso maphumulo egama. Awumkani. Ngizothi namuhla ngithole indaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithola ukuthi ngi-HIV positive kodwa ngizange ngidikibale mina ngizange ngililahle ithemba. Kunabafowethu abadlulile emhlabeni bebulawa ingculaza abangahlangene nayo. Bathe bangezele i-HIV baqala baphenduka imidlwebe. Bathi igciwane ngeke lababulala kodwa bazozifafaza. Bangena ema-high school bayibamba isengamashule. Bebazi ngeke zibehlule uma zisengamashule ezinye zibehlule. Balandele nasevasithi baqede ithemba kweyingamashule zithi awubheke osisi bethu sebehlule sephelele sebedlule emhlabeni 2 years after completing diploma. Bakhala zoma ingane zoma zibashiye emhlabeni nezingane zincane zingenabo oma. Abanye bakhethe ukuthela osisi bathi 5 enyangeni kanti ababuzange elangeni. Amasosha omzimba ncipha nabonke bagcine beshile emhlabeni. Mende yasoze simphisi. Abanye bakhethe ukuziba ngamabhodlela kanti bajaronga amabhodlela egcine ingculazi yamakhathela. Mende yasoze simphisi. Mina ke namuhla ngithola indaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithola ukuthi ngi-HIV positive kodwa ngizange ngidikibale mina. Angizange ngililahle ithemba. Ngibeke sengibhala encane inkondlo. Ngibhalela igciwane. Ngathi igciwane kule mzimba khale sami isicathulo. Njengoba wena usaqathula cha thula ulalela wami umthetho ufuna umthetho ngokubuza umthetho wakho yini ufuna umthetho ngokubuza umthetho wakho yini bese ngithi umshanguzo mina ngizophila nonompilo ngizone nonompilo ngitshengisa abangazazi ukuthi igciwane liyimpilo ngizolamba lonke lelizwe ngifika eBethesda ngibatshela ukuthi mina I'm HIV positive kodwa I'm not the virus
namuhla ngithola indaba ezingimnandi ngempilo yami namuhla ngithola ukuthi ngi-HIV positive kodwa angizange ngidikibale mina angizange ngilahle ithemba mina kundumiso maphumulo egameni kababa.